Ngikhuluma nabantu besifazana abathi bona bafuna amadoda anemali. Ngoba uyabona ukuthi lesifiso wakho akakusebenzile akanamali uyahluphekisa. Wena njengomuntu wesifazane ufuna amadoda anemali. Kukhona into engakulekelela esinayo lapha. Ile. Lokhu wenza njani ukhamba lokhu nesitsha. Lolu khamba ulifaka imali emhlophe bese ulifaka amanzi lolu khamba. Yangivuka ukuthi ngithini. Lolu khamba lolu ufuna ukuthi ulikhulumise ngaso sonke isikhathi. Uma uhamba noma ubuya uyalibikela kuhle wengane yakhe ingane encane. Kodwa la kulolu khamba lolu kwaphela lamanzi. Kuze lizonyakaza kanje lolu khamba linyakaze kanje. Kuthi usamanzi waphilile noma ningayinyakaza ungekho. Ngoba lento silinka nayo uzotetazela umzimba wakho. Uyazi kumele uyindlini uyofaka amanzi. Noma ngabe lingayakaza ukhona. Moluvuka ufaka amanzi ungathi ubhethe ubuthongo. Ngoba la ngathi laqhitheka. Lolu khamba lolu. Ngoba seli empty. Yokubona kwakho izinja uyokubona kwakho izikade emthini. Yokubona kwakho izikade emthini wazi kwachitheka lamanzi yobalapha. Sena sikunika into efana nale. Unufaka imali emhlophe bese ufaka amanzi wasepompini. Kodwa lokhambe melanga libe empty. Mangaba zange unake laba empty lizonyakaza lenze kanje. Ufuna usathi isikhathi leso ufaka amanzi. Kodwa once la nyakaza isikhathi eside ungafaka amanzi laze lachitheka lolu khamba lolu. Uyokubona kwakho izikade emthini. Uyokubona. La abantu besifazana sifuna amadoda la. Abantu besifazana bathi thina sifuna amadoda anemali. Thina sifuna amadoda azosithengela imizi, asithengela imoto, sibhadale i-school fees, sifuna amadoda azosondla. Awenzi lutho, awenzi umsebenzi. Okwakho nje ukuthandana nendoda kuphela. Kodwa leyo ndoda leyo uma uthandana nayo, awuthandani nayo ukuthi ube on a serious relationship, cha. Uthandana naye ngoba uthandana naye ngokwegama ukuthi wena kumele kunikeze imali. Wena kwakho wenza isiqiniseko sokuthi awukheji ama feelings. Ngoba umuntu omele umthande nawo la. Ulo umuntu omele umthande. Kuhle ngalendlela le ngoba kukukhuliswa uwe. Hayi ukuthi uthola into eseyindala uzoyifundisa umthetho uyiqale ngakiphi. Yabona. So ufaka amanzi la kulukhamba, ufaka imali emhlophe bese uyalitshela ukuthi cha sengiyahamba manje. Uma ufika endaweni, igwili sizozizela zona kuwe. Igwili ngeke unize kuzo. Sizozizela wena kuwe. Zikunike le mali. Sizokushela uniqome nje kodwa uyazi uqomela ukuthanda, uqomela le mali. Abantu besifazane bonke abasibona bafuna imali sila. Nikhumbule abantu bakithi inkinga ngesixazululo. Kuze libe inkinga kusho ukuthi nesixazululo.